Siyabonga baba wethu othandekayo onamandla onke, uNkulunkulu ophilayo ongcwele, ohlala emandleni angene kwamanye amandla. Isihlalo sakho sobukhosi simile ngonaphakade naphakade, nobukhosi bakho bumile ngonaphakade. uNkulunkulu wethu onamandla onke, ebusuku siyalidumisa igama lakho. Asimbonanga uThixo onjengawe, siyalizukisa igama lakho. Asimbonanga uThixo ofana nawe. Nanamhlanje Nkosi, umphefumulo wethu uyalibonga igama lakho. Igama lakho lihle, igama lakho lingcwele. Emagameni onke esiwaziyo alikho elifana nelakho. Liphakanyisiwe ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba. Baba wethu onamandla, ligama elimisiweyo ebantwini ukuze basinde ngalo. Baba wethu onamandla onke, lifanelwe ukuphakanyiswa igama lakho. Lifanelwe Nkosi ukubatshazwa igama lakho. Lihle, igama lakho linamandla, liyaphilisa igama lakho, liyasindisa igama lakho. Baba wethu onamandla onke, ngalo onke amadolo yagoba, zonke ilimi ziyafuma. Baba wethu onamandla onke, nathi ebusuku siyafuma. Akekho uThixo ofana nawe, akekho uThixo njengawe, akekho uThixo ongalinganiswa nawe. Baba wethu onamandla onke, uwe izolo, uwe namhlanje, uwe kuphela isiphakade. Baba wethu onamandla onke, lizohlula izulu, uzodlula umhlaba, kudilika intaba, kujamadama namanzi. Kodwa wena uhlala uhleli njalo, utohlabelelayo. Zodwa ziqhubeke zonke, kuthi shabalala konke, ube wena usahleli, ube wena ungapheli. Ufanelwe ukubongwa, ufanelwe ukuthunyiswa, ufanelwe ukuphakamisa. Sisonjalo ngakho konke kwethu, ngenhliziyo yethu yonke. Baba wethu onamandla onke, siyalizukisa igama lakho, siyalidumisa igama lakho. Baba wethu othandekayo, uhlele esihlalweni, isihlalo esiphakeme, uhlele ethroneni, ithrone ephakeme. Eso sihlalo sikufanele, eso sihlalo sikulungele. Baba wethu onamandla, siyathoba phambi kwesihlalo somusa wakho, siyathoba phambi kwesihlalo senkazimulo yakho. Elithi izwi lakho, amadoda amakhulu athula imiqhele, ayilahla phansi. Baba wethu onamandla onke, nezidalwa Baba wethu othandekayo, zimana zimemeza. Ithi iBhayibhile zinamaphiko, ngamabili zoqhuma ubuso, ngamabili zefihla inyawo, ngamabili ziyaphaphazela. Zithi ungcwele, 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 ungcwele. Nathi sihlangana nabezulu, nathi sisho njalo, ungcwele. Uhlele ebungcweleni, uyasuka ebungcweleni, ungene ebungcweleni. You are holy, you are holy, you are holy, you are holy, you are holy. Uyakhazimula kwabungcwele,
siyakhazimula ngobungcwele bayethe wena okhazimulayo bayethe wena ogcwele amandla bayethe wena ohlele emandleni bayethe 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 hallelujah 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 ubani njengawe ubani ofana nawe ungefaniswe nalutho emhlabeni awufani nabanye onkulunkulu awufani namanye amakhosi wahlukile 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 bayethe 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 hlumela likaJese bayethe bande kaDavide bayethe langa lokulunga bayethe orabashalia uriaka lokoshika uriaka toliakasa uriaka shikapa uriaka tolia urababosha urababoshika uriaka shikaya uriaka tolia uriaka shika uriaka sata uriaka sata wasana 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 woroboshila kuriakashila hado kuriakashikata kuriakashila kuliakaleha solia woroboshika kuriakosheta kurabashande kuriakashika kuriakasheka kupatalapaya kuliakashata yebo siyawamukela amandla akho siyayamukela inkazimulo yakho siyawamukela umlilo for our God is a consuming fire ropokoshika ropokolokoshika roboshataya kuriakashata uriaboshata ropokoloposha. Oh, Shida Baba Babo Shaka Vatelie Makapalia Shaizande Makana Samgelum Postoli Siezwini Bazalwane. Thank you, Jesus. We bless you. Kola mashantele masuka palasi. Ola bashantale bakura bashande. Siyabonga Baba. Siyabonga moya oyingcwele siyakudumisa. Impela akekho ongahlala kwesakhe isihlalo. Baba wethu onamandla sifanele wena wedwa as God Almighty. Oh mandala bakushantele basuka. Bayede Nkosi siyabonga. Bayede moya oyingcwele siyakudumisa, we glorify you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Singahlala phansi bathandekayo.
Thank you, Jesus. Amen. Glory to God. Shalabakoshantelebe besuka. Lingcwele igama lakho, alikhe linye elinje. Gcwele igama alikho Alikwelinye Thank you, Jesus. elinjengalo. Jesus. Ake sicele ke oyedwa asibongele uholo moya kaNkulunkulu just asithandazela sibongele then singene ezweni lenkosi. Amen. Siyakubonga uNkulunkulu wethu omuhle. Siyakubonga baba wethu ophilayo. Siyakubonga uNkulunkulu wesethembiso. Siyakubonga uNkulunkulu weqiniso. Sibonga ukuthi intando yakho iyenzeka. Baba wethu ongcwele, siyakubonga baba uNkulunkulu wethu ophilayo. Dumo likufanele nenkazimulo kungeyakho. Wena wedwa uyaphila, uyabonakala. uNkulunkulu wethu onamandla onke. Ngegama lika Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Asibingelele bathandekayo namhlanje ebusuku. Inceke zenkosi zonke sikhona abefundisi, men and women of God. Sibingelele naku dadewethu Faith okuyena uNkulunkulu amnikezela umthwalo. Amen. Sibingelele yonke i-team ye movement wonke abasebenzayo. Bingelele kakhulu futhi ke nomfowethu umbulawa. Thank you so much my brother for your sacrifice. Abaningi abazi ukuthi wasuka nini ekhaya up until now. Amen. So we are praying for you. Ngoba we can see ukuthi there's still a lot uNkulunkulu anayo ngokwe assignment uNkulunkulu akunikeza yona. Imingedwa ke ngembiza ngegama ukuthi ubakhusele, because that name is prophetic to me. It's a very prophetic name. So thank you so much, and be sure that our prayers are with you. And siyambonga uNkulunkulu kakhulu to raise you in such a time as this. Amen. Siyabonga kakhulu ngibona udadewethu Diko ngegama lenkosi. Amen. Bless you my sister, uNkulunkulu aqhubeke nawe kukho konke. Sibonga kakhulu program director. Thank you so much. Sibonga na kwi media team. Amen. Labantwana, they are doing a great work, bathandeka ngicela sibashayile izandla. Great work. And I love indlela uNkulunkulu abasiza ngayo kwi excellency as they are doing the work. Amen. Kufanele sisibone isandla sikaNkulunkulu konke ama departments, because technology is God invention. Uthe uNkulunkulu mayikhuluma uJesu sexual uthi leli vangeli lombuso liyoshunyayelwa ezizweni zonke anduba kufika kuphela. So ke leyo nto ke I don't think ukuthi ubeyikhuluma ebuka indlela yokusebenza ngokwe system yamatende. Alibonga igama lenkosi. No, technology is God's means to propagate the gospel. Njengoba sila inumber yabantu who are watching is more than the number elidending. So njoba nje kukuthandazwa la le prayer eyenziwa la is affecting people who are watching even overseas. I'm a living testimony ngokuthi uNkulunkulu uyakwazi ukubathinta abantu watching the screen, watching their cell phone. Alibonga igama lenkosi. I've got a lot of testimonies abantu behlelwa ngamandla kaMoya eNgcwele bebuka inkonzo kwi cell phone, bengekho kwi venue kodwa beyibuka kwi cell phone. So that is why abantu abenza lenkonzo kufanele ukuthi bayangabantu abaprofessional, bengabantu aba workshop kahle futhi
who understand ukuthi this is a ministry. Actually yonke into eyenziwa endlini kaNkulunkulu akufanele uyenze ungazange uyithole i-teaching eqondene nayo. Because you can't excel ungazange ufundiseke ngeministry oyenzayo. Ungayenza casually ngoba ngokaNkulunkulu yonke nje into eyenziwa endlini kaNkulunkulu it's a ministry. Amen. It is a ministry. Yabona nje maqala ukukhula komsebenzi ibandla multiplier from edition ku chapter 6 incwadi yezenzo kunalama gama athi it's not good for us to serve. Amen. To serve in the tables. To serve, to minister. Amen. To minister in the tables. So kuzo kwaba ukudla kuzokwenziwa nyamafudu angaba amafood parcel wathi kodwa kuthiwa it's a ministry. It's to serve. La gama ka serve isho ministry, to minister. Amen. Okusho ukuthi noma kuthiwa usula izitulo uma uyisula izitulo endlini kaNkulunkulu it's a ministry. Noma ngabe uasha it's a ministry. Into efika imangaza kakhulu ayabekwa ama qualifications abantu abazokwaba ukudla isimanga. Kuthola abantu abazokwaba ukudla babela ama widows kuthiwa akube ngabantu abagcwele umoya. Hayi abezokushumayela bazokwaba ukudla. Kuthiwa abagcwele umoya 2 kuthiwa ababe nodumo oluhle bazokwaba abezokuhlabelela bazokwaba ukudla. Kuthiwa abagcwele umoya ababe nodumo oluhle ababe ne-wisdom, full of wisdom. Do you know ukuthi uNkulunkulu, do you see ukuthi uNkulunkulu userious kanjani ngayo yonke into endle esiyenza in his name? It's very serious. Okusho ukuthi ko keyboard player sengikhuluma ke manje at local level. Keyboard player, sound and media team, ushers, kufanele bengabantu abagcwele umoya. Kube ngabantu abanodumo oluhle, good reputation. Nikhona abathandekayo? Full of wisdom. Njengoba bethatha lenkonzo nje iwisdom abayinika uNkulunkulu izobenza bakwazi ukunavigate as iservice iqhubeka. Nikhona abathandekayo? To catch up izinto ongamele zisale ngoba zizakhekhe ze-service. Okufanele ukuthi umuntu oyibuka ekhaya athintwe yilena. But uma bekwenza lokho bengena wisdom bayenza nje bashute nje. Wabona umuntu eshuta umuntu elele enkonzweni. Camera ibheke kumuntu olele. Ngapha umshumayelo uyabila, uyashumayela. Ngapha imedia team ishuta umuntu oleleyo. Lento ivele iluze ivalue kumuntu oyibuka esekhaya. Very important. Very important. Ebandleni if the first century church mawuqala umsebenzi after Pentecost. Ubunga ministerishi ungekho authentic approved. Nikhona abathandeka? Uma nje uzokwenza into egameni lenkosi. Kuthiwa konke nikwenza kwenzene ngathi nikwenza kuyo inkosi qha abantu. It gives you a motive to minister. The motive that you must have as you are ministering kwenze as if vele kwenzela inkosi. Kodwa that is a motive that you must not lose. Okusho ukuthi you have to check ukuthi lento mangiyenzela inkosi ingabe kufanele ngiyenze kanje na yini mangiyenzela inkosi. There must be a spirit of excellency in the house of God. Always. Always. You see, that is my principle. But nalapha ngikhona show, that is my principle. Excellency or nothing. Uma ungeza uku-excel ungayenzi yekela. Excellency or nothing.
I-challenge yethu esinayo ukuthi abazalwane uma sebela ebandleni sebesendlini yenkosi ngazi ukuthi ingqondo yabo iba twisted. Ibandla no principal, no mayor, no teacher, no nurse, nabantu abafundile, abantu abaleader, aba professional emsebenzini abayenza in secular world. Uma besebela enkonzweni bayakwazi nje ukukhonza iwind lifile for the whole year, iwind lendlu lifile for the whole year. Bayakwazi ukukhonza behlezi ezitulweni zeplastic, izitulo zasetendeni sibe senkonzweni egcwele ama professionals. Kodwa uma engene office lakhe uhlala esitulweni esijikayo. Uyabona? Akasi excellence. Two things that must be kept in order for a church to be attractive. Amen. Noma ngikhuluma ngisetendeni nje kodwa ngiyafayela ngoba khona ababukayo. Ibandla nje into yokuqala nje that is basic. Ibandla likamoya kufanele kwazi ukuthi let maintain the presence of the Lord, and two, and the spirit of excellence. Those two things, the presence and the spirit of excellence. Told abanye baya excel, but there is no presence of God. But right, he set up right, but umungena awuzwa ngisho iphunga likaNkulunkulu. There must be excellency and the presence of God. Now, I set up endlini kaNkulunkulu iyona eyenza abantu bethi bengena lapha ya ba expect. Benzani bathandekayo? Ba ngeke expect ungena abantu bekhonza nje ubube bekhonza nje yaphaza athi bekhonza. You can't uthi ungena volleyball yabona la hayi noma ngabe kuthiwa ngaphuma ngakashunyayelwa ngiyobona ukuthi ngikhonza. Because I set up here these people are not serious. Amen. Lami bandla ke lithanda itafula. Hlala netafula nje ngaphambili. Uthothi lo uhlezi lapha indwangu etafula ichekile ithe. Bonke alibakhonza babo akekho nobona le ndwangu etafula ichekile. Kodwa bahabula usimoya ba prophet bara indwangu etafula ichekile. So mina ngihlela phansi nje angibusiseki. Ngabe ngahabuluza umoya ichekile indwangu etafula akekho obonayo. Akasi excellence in the house of God must be a priority. Into ngisho njalo ngithathwa lezi ngane ezishuthayo. Excellence in the house of God must be a priority. Singakhonze ngathi singabantu abangahlelekile, especially in this time. Yeah. Now, I'm not in a mood of preaching. No, we are going to talk. Now, God is a God of a purpose. So, God is a God of a purpose. Let's find in the book of Acts, chapter number 9. Let's find just it's a continuity of what we have learned yesterday. Izenzo chapter 9 ngicela ufunde from verse 13 to 16. Ungafunda mhlambe ke kulesizulu. Izenzo 9:13 to 16. Izenzo 9 verse 13. Yeah. Kepha uAnaniya waphendula wathi, Nkosi sizwile ngabaningi ngaleyo ndoda. Konke okubi ekwenzile kwabangcwele bakho eJerusalem. Nalapha unamandla avela kubapristi abakhulu okubopha bonke abakhuleka egameni lakho. Inkosi yayisithi kuye, hamba ngokuba lo uyisitsha sami esikhethiweyo sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe namakhosi nabantwana bakwaIsrayeli. Verse 16. All right, shukuthi ke verse 13 and 14 uphethe iprofile kaSaul fake. Amen. Amen. Profile enjani? Engoni original.
nizwe lithini ishiwo Ananias. Ananias la uthunywa uJesu after uSaul eshaya unyazi ephenduka. Ngoba umuntu mayesephendukile kufanele ukuthi equip, efanele enze njani? Ngoba you were saved to serve. Mawusindiswa nje usindiselwe to serve God's purpose. Kune purpose and le purpose ozoyiserva sewusindisiwe ayiqali ngoba ususindisiwe. I purpose eyaba isizathu sokuthi udalwe ube khona emhlabeni. And uma nje uqedwa ukusindiswa, you must be equipped, you must be prepared. Alibonga igama lenkosi. So that you may be fit for that service, for that purpose, I mean to say. So lana ke uNkulunkulu beqalisa kuSaul, eqalisa, oh my God, eqalisa iprocess yoku-equipwa kukaSaul. Hallelujah. Yoku-equipwa kukaSaul. Uthuma uAnanias ukuthi akayobeka izandla kuSaul ukuze amehlo avuleke. Kunalezi inkonzo esibiza nge-fivefold ministry: apostles, prophet, teachers, evangelists and pastors. Alibonga igama lenkosi. Especially apostles and prophets. Lawo ministries ngama ministries athi uma ngabe operator ebandleni aphinde avula amehlo, causing people to see in a greater clarity the mystery of Christ. Izinkonzo lezi ezambula uKristu. Ingakho ethi uPaul kwabaseFesu, sakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti. Angiyeke leyo because ngila endabeni ukuthi God is a God of a purpose. Alibonga igama kaJesu. Kuthiwa ke uAnanias akahambeke ayoqala manje ukuthi administerishe, equipe, prepare uPaul. Abeka izandla kusuka ungwengwezi. Hallelujah. Lezi inkonzo engikhuluma ngazo ziyinkonzo number 2 ezithi mazi operator zenze impartation. Kuthiwa kabeka izandla susungwengwezi number 2 ukuze uPaul agcwaliswe ngamandla kaMoya Engcwele. Glory to Jesus. Now washo ukuthi Ananias now uAnanias une history. Unani uAnanias bathandekayo? Khulumani kakhulu nani? Une history, une profile ngale ndoda uNkulunkulu amthuma kuyo ukuthi ayoministerisha. Iprofile yakhe iverse 13 and 14. Ifunde my brother. Kepha uAnaniya waphendula wathi, Nkosi, ngizwile ngabaningi ngaleyo ndoda konke okubi ekwenzile kwabangcwele bakho eJerusalem. Nalapha unamandla avela kubapriest. Unamandla uauthorize uphethe incwadi from the priest to persecute, to kill abazalwane. Nikhuluma bathandekayo. So nanso ke history or profile. Amen. Amen. Siyamsana bathandekayo. Amen. Now ikhona iPad njengoba uhleli phansi nje unezinto abantu abakwazi ngazo ezinegative ezingeyona ioriginal plan and purpose kaNkulunkulu ngawe. Ngoba up until umuntu ahlangane noJesu, lo muntu kakaqala ukuphila uya exista, is not living. Uya exista. Ungazi ufike isikhathi sokufa uexista ungakaphili. Yonke lento eyenziwa uSaul akakaqala ukuphila. It's just existing. Glory to Jesus. Akakaqala ukuphila according to God's purpose and direction in life. Yazi ukuthi uNkulunkulu ngapha ngoba uNkulunkulu kamyeke umuntu. uNkulunkulu uyoncama mhla wafa wangcwatshwa, ancame uNkulunkulu. Kamyeke umuntu ukuthi abantu bakwazi ukuthi unjani akanandaba nalonto uNkulunkulu. Icebo liyahubha, lahubha uJohn. Lamhubha icebo.
uNkulunkulu uJohn uyamthuma ukuthi ahambise imessage eNineve. Alibonga igama lenkosi. uJohn ubalekela icebo likaNkulunkulu. Uyongena emkhunjini wrong, uyongena kwi-transport wrong, engezukumyisa kule destination okufanele kuyona. Instead ukuthi athathe umkhumbi waseNineve, uthatha umkhumbi waseNtalashishi. Nikhona abathandekayo? Amen. uNkulunkulu uyabuka nje. Uyabuka nje uNkulunkulu. Awuthatha umkhumbi obheke endaweni wrong. As a result, there were a lot of things ezenzeka kulomkhumbi ngoba lo mkhumbi uhlezi indoda ya diverter. Alibonga igama lenkosi. There was a lot of things ezenzeka kulomkhumbi. You see, abantu balahlekelwa impahla yabo ngenxa nje yendoda ezipositione endaweni wrong. Uyazi ukuthi ngalenkathi uJohn ezama ukubalekela ngoba ikhona into ongeke uyibalekele, yicebo likaNkulunkulu ngawo. Noma ungazama ukuphuza utshwala, noma ungazama ukungena ama-drugs, noma ungazama ukudayisa ngomzimba, icebo liyokufuna lize likufumane as long as usaphila. As long as usaphila, as long noma ungakhonza amadlozi, ukhonze yonke into engakhonzwa abantu ababizwe ngokwecebo, icebo liyokufuna lize likufumane. Ayikho into powerful ngomuntu njengecebo likaNkulunkulu. Wonke umuntu ozelwe ngowesifazane, upon his head there is a purpose. Uphuza utshwala nje, icebo lilapha ekwakho. Glory to Jesus. Hallelujah. Udakwa utshwala, ulala emgwaqeni, zingakushayisa imoto ngoba icebo liphe kwakho. Waiting for your repentance. There is power ecebweni. Doesn't matter ukuthi wazala waphikwa, lento ephikwayo into yecebo. Uthi wondliwa ugogo angafunda nakahle. uNkulunkulu anandaba naleyo nto. Icebo aliceli icebo. Icebo nje uyalemukela lisebenze kuwena. So ngalengathi uJohn kwenzeka yonke lento emkhunjini, abafundi beBhayibheli bayazi sonke istory. Ngapha le ndoda mayiduka ibaleka icebo kaThixo. Ngapha uNkulunkulu wenza ama-means, ushuma workshop inhlanzi. Workshop inhlanzi. Ngoba uNkulunkulu akanqeni ukuthi angasebenzisana ukulanda umuntu wecebo. Kunabantu uNkulunkulu angeke avuma ukuthi bafe icebo analo ngabo lingaka manifest. Ubhizi ngapha uNkulunkulu workshop inhlanzi. Uthi uyabona emkhumbi layo olwandle, ethi inhlanzi, yes ngiyayibona. Uyabona lo yobhala ukuthi Intalashishi, uthi yes ngiyawubona. Uthi suka ke la straight ume ngasewindini, kunendoda abazoyiphonsa ngewindi. Uma bayiphonsa le ndoda, ungayihlafuni, igwinye nje. Ugijime nayo for 3 days, uyihlanza, uyiphalaze eNineve. Kunabantu nje abezayo, it's just that basesesiswini senhlanzi. Nobe ngaphuza utshwala kusekuseni, basesiswini senhlanzi. Kuyezwakala abathandekayo, ngeke ulibalekele icebo likaNkulunkulu, alibalekeleki. Futhi mase kufika isikhathi sokuthi lizaliseke, uyoluze appetite yotshwala, uluze appetite yabo yokuthanda amadoda. So njengoba uhleli phansi, ngicela nishashini nginike ngama ngishumayela, ngifuna ukushumela abantu bephuma nje. At least isimani ngena ngo7 ngoba right. Alibonga igama lenkosi. Kuba nje bephuma nje uSathane uthi hamba ungaze ungacabanga ukuthi icebo likaNkulunkulu ngawe uyolidiscover ngokufunda kakhulu ugogode, cha.
ungafunda ube ngumuntu right ube intellectual kodwa still livaleke. Phuza utshwala ushaya isingisi esikhulu. La nabafazi babantu uyi-graduate. Ngezwakala abathandikayo. So there is a divine purpose. uNkulunkulu ufika abe necebo ngomuntu as individual. Amen. Ukhumbuleke ukuthi ngithe mangikhuluma ngecebo likaNkulunkulu ngawe ngikhuluma ngesizathu esenza uNkulunkulu avume ukuthi udalwe ube khona emhlabeni. You are here for the reason. Ngibonga lenkosi. Inkosi ifika ibe necebo ngomuntu as individual. 2, inkosi ifika ibe necebo ngama families. Hallelujah. If ustathisha kahle nje ama families indlela aphila ngayo anento unique ngayo. Especially mangabe sekholwa. Bakhonto evela khona ama families uNkulunkulu awanikeze igrace as a priesthood. As a priestly family, I mean to say. Alibonga igama lenkosi. Amanye kanjalo ukuthi amanye le family uNkulunkulu unikeza igrace nje kwi-economy igrace lena yabantu aba business minded and leyo mabeyenza futhi bayenza for the glory of God. So they each and kanjalo njengoba usathane futhi enezinto azenzayo eziphawulekayo ngama families. Ngoba la kunecebo khona likaNkulunkulu leyo ndawo iya challengewa. Usathane inhlamvu zakhe akaziyisi la lingekho khona icebo likaNkulunkulu. Because uyazi ukuthi when he fight with icebo kaThixo ufight noNkulunkulu. Yingakho ngalenkathi la uSaul eyobulala amakholwa eDamascus. Ithi inkulumo kaJesu mayiphendula ebuza uSaul ukuthi ungubani wena Nkosi? Uthi nginguJesu omzingelayo. Akashi nginguJesu ozongela ibandla lakhe. Uthi nginguJesu omzingelayo ngoba la ma uchallenge la kunecebo khona uchallenge uNkulunkulu. So icebo liyahlaselwa. Kuyezwakala abathandekayo? Icebo liyahlasela. La kunecebo khona. Yabona uma uzozala nje ingane, uma uzozala ingane nje enento special phambi kaNkulunkulu. Leyo ngane fanele ihlasele uqala isazalwa ukuze ingazaleki. It's either you experience ama miscarriages and usathane esakhe istrategy sithi if ehlulekile into ukuyenza ukuthi ingazalwa ayibulale isesesiswini wenza sure mayisizelo ikhula kanzima istructure in life. Praise the Lord. Wenze njalo esizweni sikaIsrael uqala wasigilaza ngemsebenzi enamandla. But kwabonakala ukuthi the more egilazo Israel is the more Israel under. Wayesevakashela ke manje eLabor Ward. Likhona amathandekayo ngoba manje akakwazi he cannot afford to stop these people to grow and multiply. So why eLabor Ward ngoba isidi ekumuntu wesilisa iyona ephethe iproductivity or iproduction khona amathandekayo. Now uthi ke now hambani ke manje wakhipha umthetho wathi akuyiwe kuma Labor Ward futhi kungabulawa ingane yanoma isiphi isizwe akubulawa ingane zamaHebherukazi. Nazo lezi ingane akube zingane zesilisa ngoba umuntu wesilisa uphethe imbewu. Umuntu wesilisa uthi eyedwa abephethe izizwe. Lamawele awu2 ayelwa esiswini ubani? Jacob and iBhayibheli mabelo lithi kulwa izizwe. Because these were male child. Lithi kulwa izizwe, alithi kulwa abantwana, kulizizwe. Ngoba umuntu wesilisa carries nation. Nangebusa Abraham uthi ngiyakubusisa wena nenzalo yakho. You see, uthi izizwe zonke zomhlaba ziyobusiswa ngawe. So usathane ke what if it is a male child, kill that child. Glory to God. Hallelujah. Kwasho ukuthi kwindlela kaNkulunkulu ukuthi la kukhona khona icebo noma isitha singahlasela kodwa uNkulunkulu uyayenza indlela to protect. Uyayiprovide grace, uyasiprovide a strategy to protect. Glory to Jesus. Hallelujah. Kwakuzwakala
Hallelujah. Ukuthi among abafana abazalwayo ukhona umfana unique. Glory to Jesus. Likhona abathandekayo. Ukhona umfana and izulu langavuma ukuthi afe. Ithi iBhayibheli unina kaMoses uthe engasena kumgcina. Uthe engasena kumgcina. Wamakhela ibriefcase walikhuqa ngaphakathi nangaphandle ngebhuthime nangegolitayi. Wafaka umntwana ngoba wayengasena kumgcina ngenxa ukuthi wayesekhulile. Wamthatha and khumbula ukuthi sikhumbule ukuthi ababafana babebulawa emfuleni iNile River. Bengachaza further ngendaba yeNile River because there is Pharaoh also in the water. That is why uma ngabe uNkulunkulu emthuma uMoses esikhulile kwafanele ukuthi kuyizibetho zaseGibhithe ezazikhona kuphinde futhi kuyobethwa namanzi because they were god of the waters. So mabelahlwa bebulawa abafana bamaHebheru bebephonswa emfuleni iNile River. Glory to Jesus. Nansi miracle kaNkulunkulu. Umuntu wecebo wagcinwa la befa khona abanye wasurvive yena. Because icebo lizokwenza uphile la kufiwa khona. He will never die. Glory to Jesus. Now waphila uMoses kwi-environment la khona ingekho conducive for male child to survive, but Moses survived. There is a call that is upon your life. Divine call. Praise God. Ngithi ke uNkulunkulu necebo ngama individuals, ngama families, uNkulunkulu necebo nge-community, uNkulunkulu necebo nge-nation. Hallelujah. uNkulunkulu unecebo ngeSouth Africa. uNkulunkulu necebo futhi also ngeAfrica as a whole. There is a prophetic destination ngayo yonke into ekhona emhlabeni, abantu individually, families, and whenever actually nje uSathana ayikho into alwa nayo ngomuntu, ayikho into alwa nayo ngefamily, ayikho into alwa nayo ngecommunity, ulwa necebo likaThixo behind these structures. Akasithi ngegama likaJesu. Now, this is not a motivational message. This message gives you a reason why God had to send Jesus. Ngoba uSaul kwafanele ukuthi kweshe uJesu mathupha. Praise the Lord. Manje umuntu esindiswa umenjani umuntu? Khuluma ngakhuluma njani umuntu bathandekayo? Lalelake, it's not enough up until you walk in the divine purpose. Kenza kusindiswa still usanhlanhlatha. uSathane akanandaba, angikhuluma into engathi confuse, akanandaba nokusindisa kwakho. Unendaba ngepurpose yokusindiswa kwakho. Yingakho uSathane uyakwazi ukubayeka abantu bamukela uJesu basindiswe ngoba kumenza lutho lokho. Into challenge uSathane ukukhula kwabantu sebezelwe sebemukela uJesu bakhule up until they discover their prophetic destiny. That is why indaba enkulu ebalekile isekutheni after sewusindisiwe wenzani. Mawusindisiwe, you must be devoted. Angikhuluma nansi. No, indaba yokusindiswa komuntu akukhona kuphela ukuxolela kwezona. Those are means. Those are uNkulunkulu manje manje uJesu is not necessary to bathathelwe izona. Those are means to an end. Nikhona mathandekayo. Salvation yomuntu ukuthi ukuthathela kwezona ukuthi kubuyiswe nje istand sakho before God, eh? Amen. For a purpose yokuthi wena you must be restored back to your throne, because uthema emdala umuntu uNkulunkulu wathi ukuze babuse. Now ngale ngathi uSathane ke eza as a tempter
ezothemta uEve noAdam. Waletha istrategy asilethayo sokuthi ngoba lento ukuthi bagcineke behlezi kwi-throne yayizokwenzeka only bagcina imithetho uNkulunkulu abanikeze yona. So uma uSathane engena ensimini, he was not after them, he was after the throne. Noma ungasindiswa up until you ascend to the throne. Glory to Jesus. Salvation yakho ayimenzi lutho uSathane. Up until you occupy your original position. Fanele ukusebenzela ukusindiswa. Alibonga igama lenkosi. Amen. Ya kufanele ukusebenzela ukusindiswa. There is why ke uSathane angasidedela sisifaith sivangele sishumayele basindiswa abantu. Ngoba indaba ye-Great Commission ngikhulume kwenye indawo ukuthi it's got 3 pillars are very serious. So winning of souls, number 2 equipping of the saints, number 3 deployment. Now uyabayeka abantu basindiswe ibandla alenze libe lazy to equip those who are saved. Ngoba as long as benga equipiwe ngeke basebenzele ukusindiswa. Nikhona mathane kayo? Amen. As long as benga equipiwe ukusindiswa kwabo ngeke kubasebenzele. Ingakho nje uPaul wayenengxaki ngebandla laseGalatia ngoba leli bandla lalileka equipping likwazi ukuma even for the heresy. Kwafika iheresy eGalatia uthi nginenimba ngani I've got the pains, labor ngani up until Christ is formed in you. Noma sensindisiwe but it's not enough up until Christ is formed. If Christ is not yet formed, nisema victims of heresy. False doctrine. I think that's serious. Yabona let us why uJesu invested his time and teaching kubantu about 12 more than the multitude. Laying the foundation. Nomhlaba nje wathena upside down ngamadoda ordinary but well equipped. Ngicela ukutshena ke nawe usindisiweyo. Ukusindiswa kwakho is useless if you are not devoted to the doctrine. Ungabe umuntu nje wentshumayelo ufuna ukuvutha ungavuthiwe. Shaya ngeyilimi ngawo lo mlomo uphuma uqabula indoda ephemkwayo. Because igift iyahlala kumuntu engakhulanga. Bandaba usathi bashaka bakhaya bashuka labakhaya. Cha akanandaba nona Sathane. Uthi qeda ngilindile eminyaka. Up until you learn how to walk in victory, how to live a victorious life. Ilimi zakho is nothing. Thandamen manthanda. Is nothing. Equipping is not only producing abantu beilimi. Is producing abantu who will live a victorious life. Mayisivaliwe inkonzo uphila kanjani ngaphandle? Fanele ukwazi ukungangeni ekulingweni. uJesu uthi akasho ukuthi khulekani ukuze ningalingi. Uthi khulekani ukuze ningangeni. Ukulinga uzolingwa kodwa i-doctrine, i-teaching, i-equipping izokwenza ulingo kodwa ungangeni. Ungangeni inyama yakhe ifuna kodwa ungangeni. As we equip abantu abazelwe, i-teaching iyabamova from emotions to faith because the just shall live by faith. Fanele ukwazi ukumkhonza uNkulunkulu noma ungasazi izweli. Ungayeki ukhonza inkosi namhla ungasayizweli. Because you are not walking out of feelings, you are walking out of faith. And faith comes by hearing, not hearing in me, hearing the word of God. Nikhona abathandekayo? That is very important. That is very important. That is very important. That is very important. Whenever I start about these ministries as of 5, I become
blessed, excited, but also given a pain in my heart. Because ibandla is not yet reaching a level where they understand the operation. uNkulunkulu is not after abashumayeli kwakhe ibandla. Uyabona ngithanda indlela uPaul azichaza ngayo uma eqeda ukuthi we are fellow workers. Together with Christ, fellow we are is including other colleagues asebenza nabo or you see or Apollos. We are fellow workers. Siyizisebenzi kanye noKristu. Bese ke ibandla liyinsimu. Akuyona indawo enizobhenefitha kuyona, indawo enizosebenza kuyona. You see, liyinsimu, iattitude ababe nayo ngebandla liyinsimu, two liyisakhiwo. Akuyona indawo yokuyiphilisa. Yinsimu, I must work. Liyisakhiwo, I must work. Bese yashiya ke lapho eyichaza eyisingula out uthi ke yena ke uthi njengenyanga as a wise master builder, not a preacher, builder. Ngoba uJesu uthi upon this rock I will build. Usebenza ngabakhi akasebenzi ngabashumayeli. Yingakho ibandla lingakhulile because silirana ngendlela yama preachers. Akukhulu la kushunyelwa khona. Kungavuthwa. Kungakhuliwe. Kukhulwa la kwakhiwa khona. Abantu abaziyo ukuthi how to put line upon line. Precept upon precept. Banganandaba lokuthi responda kanjani. Uyama ngenyawo nomhlala phansi abanandaba nalokho. Aba impress the impact. Uthi uyama nomhlala phansi aba impress alonto. You see? Banento ethi up until trust is formed. Babusiswa yilokho ukubona uphila impilo that is demonstrating the fruit of the spirit. Bese bethi ke umsebenzi wenzekile. Yingakho abapostoli bebefike beshumayela endaweni babuye bezocheck ukuthi lento abayenza lembewu yezwi ingabe yathela nithelo. Abafana nabashumayeli bamanje thina zazi ukuthi mangishumayela abantu bama ngenyawo bawaphansi ngiyenzile indaba. Laba beBhayibheli abapostoli bathi up until Christ is formed. Usubuya phansi uhambise kwaKristu na. Oh, it is the anointing, the power of God that make people to fall down. It is not a doctrine. You may fall down uvuke phansi uhambise kwaSathane usubuya phansi. But it's not a result of doctrine, it's a result of power. So then we need both demonstration of power and doctrine. So in especially the church in South Africa, sithanda doctrine, sithanda demonstration. That is why sithanda abashumayeli abanama goosebumps. Umuntu ofundisayo uthi uyabhora eSouth Africa. Uyabona? That is why Christianity in South Africa yande ngobuningi, not in depth. Hayi ngokujula. Because asikakavulekelwa indaba yokuthi uKristu unayiphi intention ngebandla. What is a secret of an effective and impactful church? We have not yet developed appetite for equipping and teaching of the word of God. So, sibandla la yabona nje la in our country kugcwele ivutane. Engavuthiwe. Futhi we are after ukuvutha. We are after ukuvutha. Yabona ukubuka na ukuthiwa kwenziwa ama whole night prayers. Whole night. Khuluma ngakhulu whole night. Umubuka ipost yakho nabashumayela about 12. Nama artist. Kuthiwa whole night prayer. We are not deep in doctrine. We're not deep in prayer. We are shallow. Uma sithi siyokhuleka, we don't mean it. We're not after izinto that deepens our relationship with God. We are after izinto that will inspire us. It's a whole night preaching, not whole night prayer. Nakule whole night preaching ayenziwa in reverence for God.
kugutshelwana imigodi, kukompithwa ngama gift. Kuthiwa uZulu ungena emgodini, umgubhela umgodi. Umdlalo wengane. Ingakho mina ngiyanguya ngihlehla kula ma night prayers ngoba ngiyabona ukuthi it's futile exercise. It's futile exercise. Makuthiwa kuzokhuleka webathandekayo, we mean that. Actually lonke lolu didi lwabantu oluhamba ama prayer movements, uma sekuthandazwa izokwehla inamba. Uma sekuthandazwa. Mase kuthandazwa inamba izokwehla. Hayi masakitazana. Hayi sobaningi phela. Ya sobaningi phela. Mase kukhuleka izokwehla inamba. Praise God. Because prayer ifuna abantu nikhona abathandekayo abanemfihlo yokuthi uNkulunkulu uyahlalelwa aze akhulume. Siyasuka kwi-outer court singene kwi-holy place. Sisuke kwi-holy place ngoba uNkulunkulu ukhuluma kwi-holy of holies, where we become silent in his presence and we allow his voice, we allow his glory. Hallelujah. Amen. Nikhona abathandekayo, we allow his presence, we allow his glory. Yabona uSathane uyirobhile iSouth Africa. Glory to Jesus. AmaKristu eSouth Africa uwarobhile. I like this nation, yama Nigerians. Konke ngithanda ngayo. That nation can teach the word. That nation can pray. Ngabo chitha wonke into ngochitha ama nations. Ngoba uNkulunkulu une agenda ngawo wonke ama nations. Konke ezawo ngale. Alibonke ngabale Nkosi. They can teach. Bakwazi ukuhlalela i-teaching for 3 hours. Wena ngithi ngakaqedi nje hours udiniwe. Cabanga i-generation. Bayibambile iphethini New Testament church. The first century church bebefundisa oPaul kuze kuyindoda ehleze ewindini. Iwe ifele ngale ngaphandle. Bavuke bayithandazele iphile bayifake phakathi iqhubeke idoctrine. Okay. Are we together, Batandai? Now, the divine purpose has a strong opposition. Very strong opposition from the devil. There is a strong opposition for indaba ye purpose kaNkulunkulu. So sangishilo ukuthi ukusindiswa kwakho is not enough up until you walk in the divine plan. Alibonke ngama Nkosi. Now ikhona into eshiwo uPaul lapha ya. Ngithe kwe English. I'm not sure whether you can read it in English. Ufunde khona. All right. You see ufunde lapha ya kwi-English. Oh, glory to Jesus. Chapter 9, verse number 6. Acts 9 verse 6. NKJV. Yes, you're right. So he trembling and astonished said, Yeah. Lord, what do you want me to do? Akasho sonke, what do you want me to do? Now, lamazwi uwasho eseshaywe izulu ngelightning wezwe izwi as a sign of his repentance. Uthi asiphinde futhi uthini? Asho sonke? Lord, what do you want me Say to do? Say it again. Lord, what do you want me to do? Umbuzo ethi kanti ubungenzi lutho liphona ngoba ubuwenza wena ubulula amakhono. Yini lofuna ukuyenza manje? There was a shift of assignment. Shifting from evil assignment to divine assignment, to godly assignment. Usho ukuthi akwaqala ukwenza. Nikhona bathandeka noma ungakwenza okwenzayo. Ingakho uma yambulo kwabanye assignment
uyeka yabona Peter babedoba inhlanzi babenza ukonto kwesikhathi oyishiyawo engekho wrong engekho zimbi engekho evil uyiyeke ngoba sekumbuleke the assignment. I was working kwa education ngiphila kahle nginawo wonke ama benefit okusebenza njengomsebenzi kahulumeni. I had to forfeit mase kufike the uthi ufuna ngikwenzeleni ebekade yenza. Now uqala lapho ukuphila uqala kuphi uqala lapho ukuphila. Now ngamanye amagama uSaul he was shifting from existing ukuthi at live. Impilo yakhe iqala ukuba ne-meaning. Glory to Jesus. Ngoba i-salvation activate i-plan, activate i-calling, activate i-assignment, i-salvation. Nikhona mathandekayo? Nikhona mathandekayo? Kwaba khontenya kwanyakaza i-assignment yobupostoli eshaya unyazi. Kwaba khontenyakaza wezwakala ethi Lord, what do you want me to do? Khonte yasinyakaza. Oh my God. Sindiswe kahle mawuthi usindisi bofuna ukwenza. Wathi ke nalela ke hamba uhamba uvukungena emzini uzoprepare khona uzokwazi ukuthi what to do after that. Amen. Once you discover, hallelujah, God's purpose for your life, it satisfies you. Uyamuzwa uJesu uthini? Umeqeda ukushumayeza owesifazana waseSamaria, abafundi bakhe bahamba baya kwi restaurant ngaleso sikhathi uyimpela ngesikhathi bawuthenga bamphathela take away. Bafika la kuJesu intombazana esigila imhlolo eqeda ukusindiswa. Baphethe take away baJesu nansi take away sikuphathela lona. Udlalelani ke ngoba i-assignment will bring satisfaction. Amen. Ulalani ke sengidlile. Amen. Ukudla engudla ukwenza inta. Amagama i-satisfaction yami in life ayizi ngezinto ezimaterial. Iza ngokwenza intando yongithumileyo. Akangutshene uyoqala ukuphila impilo egculisekile, impilo peaceful. Hayi ngoba into ihamba kahle. Once you discover your assignment in life ngokaNkulunkulu. Amen. Noma ungashiwa indoda usala ube ngumfelokazi. Leyo nto akufaka ku-stress. Uqhubekele uAnne eThempelini. Uhlala nendoda for 7 years. For 7 ngoba akubona umshado wenza empilweni ibe neminingi. Hey. Akubona umshado akuzona izinto ezimaterial ezenza impilo ibe neminingi nezenza impilo yomuntu ibe satisfied. Bazalwane bami enkosini. Nikhona kodwa. Even uAdam wanike assignment before anikeze umfazi. Ngoba i-assignment eshoyo ukuthi udinga umfazi. Actually umdinga umfazi wena ungenzi lutho. Ngoba maye emnikeze umfazi uthi umnikeze ihelper. Manje umdingana umfazi ungenzi lutho. Having not yet discovered the ngoba nokuthi ubani engamshada abe ngumfazi wami akeze udethemanwa yimina udethemanwa yi-assignment. Sanibonani. Ukuthi ubani nje ungahlala noZulu akathethemana uZulu. NoZulu fanele already assignment I understand. And le assignment izomnikeza ama qualifications omfazi. Ngoba once yambuleka i-assignment uqala ke manje uphilele yona.
uzoqala manje ube nento iphilelayo uphinde ube nento ongayifela. Amen. Abapostoli uPeter after ukwehla kwamandla kaMoya Engcwele, he was a coward before. Nikhona abathandekayo? Wehla amandla kaMoya Engcwele yambuleka assignment. Nikhona abathandekayo? Uzwakala ema uma ngabe beface opposition. Bethi ngabe nisafundisana leli gama. Nikhona abathandekayo? Bathi khethani nentubani umele simlale. You die for your assignment. You die for your assignment. Siyamsana abathandekayo? Very important. Ngizoya ngasegcineni maduzana. You die for the assignment. And you live for it. Ingakho uPaul uthi for to me to live is Christ. You know what? Let me give you the definition. Divine purpose refers to God's intentional plan. Divine purpose refers to God's intentional plan and calling for a person's life. Kusho ukuthi lapho sikhuluma about intention ye plan kaThixo ngempilo yakho. That is a divine purpose. Hallelujah. Amen. Now, that plan, it must be aligned with His will. So iplan kaNkulunkulu ngawe, it must be aligned with His will. Hallelujah. Amen. His glory. Nikhona abathandekayo? Ngale nkathi uyenza lento, it is according to God's will. It is for God's glory. Nikhona abathandekayo? Amen. And the fulfillment of His plans on earth. His, not yours. So iplan kaThixo ngawe is not about you. Uma yambuleka iplan kaThixo ngawe, wena nje uba kwi-privilege ukuthi uqala manje ube ne-privilege ukuthi uthi partner with God. So it's not about you. uNkulunkulu ukulethe emhlabeni ukuze athole umuntu angaphathanisha naye ongaba yisisebenzi ngenxa yezinjongo zikaNkulunkulu hayi zalo. Angiyiphinde lento. Divine purpose refers to God's intentional plan and calling for a person's life aligned with His will. That His will, God's will, glory and fulfillment of His plans on earth. So njengoba uPaul discover iplan kaThixo ngoba uNkulunkulu uthi lo uyisitsha sam sokuhambisa izindaba ezilungileyo kwabezizwe. Iplan yiwili kaThixo leyo. Akangena uPaul lapho. uNkulunkulu afuna ukusiniswa kwabezizwe. But uPaul yena must partner with God. Glory to Jesus. For to me to live is not me. For to me to live is Christ. I am living because of Christ's purposes. Igebo likaNkulunkulu ngawe is not to serve you, is to serve others. Smart. Lithi lingekho ngawe kodwa lilethe ukugculiseka kuwena. Lithi lingekho ngawe kodwa lilethe ukugculiseka kuwe. So balekileke ukuthi mawuphile emhlabeni angigcine ngalokho. Uma uyifunda le ndawo uzothola ukuthi kukhona i-tension between calling and condition. Tension between calling and Ananias came with a tension. The reporter etshena uJesu ukuthi sizwile ngalomuntu is a murderer brings it tension. Amen. Amen. So uNkulunkulu uma ngabe ehambela umuntu ezokwambula icebo kuba khona iwar between i-calling ne-condition. No Gideon uma uNkulunkulu embingelela ngengilosi there was a tension. But no, it can't be.
ngithi icondition ithi ngomncinyane even nakuzalo lwami ngivele endlini ephansi yakwaManase. There was a condition. Alibonga igama lenkosi. So always when God calls, there is a condition that brings tension. Same thing applies, not Jeremiah. Mayithi inkosi ngingakakubumbi, ngakwazi, ngakwenza waba ngumprofeti ezizweni. Tension, I am young. Life often presents limitation. Njalo impilo iza nama limitations. Lawo ma limitations versus ikhona ngaThixo. It can be fear. Ukusaba ukungena enjongweni kaThixo. Shakapalabos. It can be past mistakes. Now, ama mistakes awenzile ayakulimita ukuthi ungazibona ufanelekile ukuthi ungaba isitsha sikaNkulunkulu. Ivangeli izindaba ezinhle ngoba zizothi noma ama limitations of your past mistakes athi ngeke wenze into wena. Ivangeli is good news ngoba lizothi inkosi ingenza ngawe noma unje. Those are good news. Those are good news. Hallelujah. Life brings limitations through fear, past mistake, even insecurity. And also the lack of experience. Inkosi izosebenza ngawe ngokwecebo enalo ngawe ayidingi ukuthi ube ne-experience iqala. Don't have to have experience. Hallelujah. uNkulunkulu, you must learn ukuthi njalo inkosi mayizosebenza. God does not operate from experience. He operates from purpose. Oh, kodwa bakithi bathana nikhona kodwa? Amen. Nikhona kodwa? Amen. God operates from purpose. Not from your present conditions, not from your from your mistakes. He operates from purpose. Ingakho uthema ilethi report uAnanias a negative. Kwasho ukuthi uNkulunkulu does not operate out of condition. He operates out of purpose. And icebo likaThixo overlook all your mistakes. That is why it will always supersede your mistakes. Ake sithi ngegama lika Jesu. Ake sithi ngegama lika Jesu. Ake sithi ngegama lika Jesu. Kunabantu inkosi bafunayo tonight. Icebo liyakubiza. Icebo liyakubiza. Inkosi ithi qala uphile, unga exist. Qala uphile. Uzoqala uphile ngokuthi number 1 wamukele uJesu. Hallelujah. Salvation is a position where you can discover your assignment, where you can discover God's plan. You must be in Christ. Ingakho iBhayibheli lithi kanjalo uma umuntu ekuKristu uJesu isidalwa esisha bese lithe kwaqala kuyedlula. Yedlula icondition. Kungena icalling. Kwathi nginibeka izandla nonke la endlini. Ngoba la kuhlezi abapostoli, abaprofeti, othisha. Kuhlezi great politicians ezimuva noNkulunkulu like Daniel. Kuhlezi abantu abaphethe solution for the country. La nto bahlezi phansi. Une potential enzima. Noma ungazibe lazy even to pray, but une potential enzima. Oh my God. Nikhona abathandekayo. Uthi why uNkulunkulu azihluphe kangaka ngoPeter? Ake simene ngezinyawo zethu. Why uNkulunkulu ayihluphe kangaka ngoPeter? Oh my God. Inkosi ihambe yabiza abafundi bayo ibabiza from different places benza imisebenzi ehlukahlukene. uPeter was a fisherman. Nikhona abathandekayo ethe inkosi mayifika yathi come and follow me, I will make you fishers of men. Walandela uPeter. You know God can read your heart. God can read your heart.
njengoba ehamba nabo nje, he could read their hearts. Uthe mase kufika isikhathi la khona uJesu uthi ayocrucifywa, uyamtshela uPeter because uPeter was one of the disciples of Christ, was so passionate about Christ, engafuni lutho futhi ngoKristu. Ingakho uJesu ubuye radical uPeter ambize ngoSathane, uba engafuni lutho ngoJesu. Amen. Uma sekufika isikhathi sokuthi uJesu akhashele, utshela uPeter lalelaka njengoba upassionate kangaka nje, uzongiphika wena. God can read the heart. Uzongiphika. Uthi uPeter, hayi no, not me. Uthi iqhude lizothi ngakhadi nakathatha ubusumphika. Wamphika ngempela. But ngenxa ukuthi uKristu can read the heart. Le ndoda njobe ngiphika nje, actually ayingiphiki ngoba ukungiphika kwayo kugenuine. Ungiphika out of condition. Kunama mistakes owenza out of a condition of ohlangabezana nawo ngaleso sikhathi. Don't think that God can reject you. You know, thina njengabantu siyaba reject abantu ngenxa ukuthi bafailile ukuresponda accurately kuma conditions. Siba reject. Kanti si reject icebo. So, uNkulunkulu could interpret ukuphikwa uPeter correctly. Ukuthi akangiphiki from a genuine heart yokungiphika, ungiphika out of condition. Ingakho it was as if noma uJesu eselele ngaphansi kwamathumbu omhlaba for 3 days. It's like he was thinking about Peter. Uthemba ngabe vuka uJesu kwabafileyo. The first meeting ayibizile ethi bafundi bakhe siyohlangana kuphi eGalile. Uthi ningamkhohlwa uPeter. Nize ningamkhohlwa noPeter. Why? Sibona uJesu efika kuPeter esebuyele enhlanzini. uNkulunkulu uyamrevive uPeter. Peter, usangithanda na? Nginandaba ngiphikile ngifuna ukuthola ngizokhe Peter yazi ukuthi usangithanda as long usangithanda. Noma ngabe zikushayela izimo zempilo as long usamthanda uJesu. Glory to Jesus. Noma wahamba wawa wehluleka insindisweni, umuzo wethu Peter usangithanda na? Do you still love me, Peter? Bahlakile abantu bayeke ukuthandazela abekade bekhulekela, but Peter usangithanda na? Uthi uPeter, yebo Nkosi, uyazi. Yebo Nkosi. And uyebo Nkosi usho ubheke phansi. Shaya amahloni, yebo Nkosi. Do you know ukuthi uNkulunkulu ngeke asebenze ngo-Mr. and Mrs. Perfect? Kule movie yokugcina uzosebenza ngabantu esibadlula ngendlela. Prostitutes, drug dealers, they are coming. Hallelujah. They are coming. Yini lena Jesu eyenza ulandela uPeter kangaka? Engathi uJesu uthi ngakhuluma into ezinkulu ngale ndoda. Le ndoda number 1 inesambulo sami. Bathe behluleke bonke yathi you are the Christ, the Son of the living God. Tho le ndoda ngiyinikeza iauthority, ngayinikeza ikey. Zombuso wezulu. And one of the keys uJesu ayinikeze ngoba uthi I give you the keys, not a key, the keys. Amen. Omunye wokey awunikeza uPeter. Though this was a secondary ministry of Peter, not a primary one. Ukuthi angijesu uNkulunkulu uthini kuSaul, uthi uSaul assignment yakhe ukushuma live ngale kwabezizwe. Kodwa ukhiye wokuvula uPeter. uPeter uqhekeza eqala wangena waCornelius kwabezizwe waqhekeza. It's like inkosi ithi I cannot afford ukuluza uPeter. Mangiluza uPeter ngiluza indlu kaCornelius. Mangiluza uPeter ngiluza 3,000 souls ozosindiswa after Pentecost. Athema yehla amandla kaMoya Ingcwele laphakama igwala elaphika uJesu lashumayela wasindiswa 3,000 souls. How can I reject Peter?
Kolabashanta. How can I reject Peter? Can you close your eyes? I'm praying. Hey, my God. Akangutshela ugotshiwe wena. Ngingakakubumbi ngakwazi. Ngakwenza umprofeti ezizweni. I set you apart as a prophet. Shalaba. Akangikhuleke nabantu. Akangikhuleke nabantu tonight. Sihlobo sami, sivala amehlo sonke, sivala izandla. Siphakamise izandla, sivala amehlo sonke. Let me pray for you. Let me pray for you, my sister. Let me pray for you, my mother. My father, let me pray for you. My brother, let me pray for you. Ngizwa uNkulunkulu ubiza abantu babizele ecebweni, ngegama lika Jesu. Yes, ungumuntu wecebo wena, noma ngabe ifamily yakho usathana uyiravazile, neyakho impilo wayiravaza, kodwa kangutshele, icebo liyakubiza. Come to Jesus. Come to Jesus. I want to pray for you. My Korinthi Nkosi imlo. Ufuna ungena ecebweni ngokuthatha uJesu. Ungabi namahloni usuke la ukhona uzela ngaphambi kwami. Ufuna ukubeka izandla tonight. Ibandla liyathandaza. Open your mouth and say something to God. Rabakashonde. Walibeseza ngaphambili. Please move where you are and stand here. Suke nje la ukhona hlobo sami. Uthi mfundisi khuleka nami. God bless you as you are coming. God bless you. God bless you. God bless you. Ibandla liyathandaza. Let us pray bathandekayo. Singena kwi-warfare now. Mabephunyuka baphunyuka enkembeni. Baphunyuka enkembeni. Kumele babaleke bangabe besema. Mantola mashantele kedosh. Entala makadaba kushene. Rakapantoli kadabase. Yes, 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 yes. Bayaphunyuka esandleni sika Sathane. Bayaphuma esandleni kamcholi. Ibandla liyathandaza. Ibandla liyathandaza. Ibandla liyathandaza. Ngibona igathering yasezulwini. Ngibona ingilosi sima ngesinyawo. Ngegama lika Jesu namandla. Bayaphunyuka ngegama lika Jesu. Let us pray, let us pray, let us pray. In the name of Jesus. While isthandaza. Cela befundisa bakhona sibeke izandla kulaba sibathandazele. All pastors that are here, men of God, come and lay hands. Yes, yes, yes. Ibandla lula izandla kubo. Sibathandazela. Yes. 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 Shantale. Shantale. Kolaba shanta kapale. Ripaka topele besia. Rekente pele. Ikonte enzakalayo. Ikonte enzakalayo. God is doing something tonight. Get Kamaliga chess. There is a shift. Get Kamaliga chess from existing to living. Yes, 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 yes. There is a shift. There is a shift. Shalamaya katapa. Shatapa katapaka. Entepele kedesh. Rapapapapa. Tandaza. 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 The ministry of the word is penetrating the heart. The ministry of the word is penetrating the mind. The devil is a liar. The devil is a liar. Woo! Shalaya kondala kudia. Entele mokanda. Entele kudazia. Ramanto kapale sia. Ente pray, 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 pray. Pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Shalababababababa. Ele sata. Kentepele. Zukapala kadosh. Rapapapapapa. Hey! Shalabakunde. Zutapakatala. Ienzenga lento. Ienzenga lento. Ienzenga lento. They are getting safe. They are getting delivered. Ekamending a chess. Ekamending a chess. Ekamending a chess. God is doing it. Shaman telele. Rabakuli.
Hela mashanta. Rapakatela. Suka pala bashanta. Hela masuka pala. Yes. Yes. Bayakhululwa emandleni kaSathane. Bayakhululwa. Yes. Bayakhululwa. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Isandla senkosi sikule ndawo. Isandla senkosi sikule ndawo. Ngegama likaJesu enamandla. Ngiyawuza umlilo. Amadimoni ayaphuma. Imimoya iyaphuma. Nabangalala ebusuku bazawulala. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ikhonto enzakalayo. There is a shift in the realm of the spirit. Ikhonto enzakalayo. God is doing something. Shamantola kapala. Pray, church, pray. Iyaphuma imimoya. Ayaphuma amadimoni. Ngegama likaJesu. Yala masantelele. Elalala kushanda yakosada. Siyawuliriza umlilo kamoya ingcwele. Ela mashanda halia. Osantaka pale kedesh. La kantola mas. Rapapakataka pala say. Yebo. Yes. Get out. Come on, chase. You demon. Get out. Ibanda liyatandaza, I call upon the name of Jesus. Sibizika manga chase. Yes. Out. Yes, out. Yes. Get out now. Get out. Iyaphuma imimoya. Ayaphuma amadimoni. Ngegama likaJesu. We release the fire. Ibandla libisa igama likaJesu. Siyadedela amandla. Siyadedela umlilo. Shakapatala. Hela bashante. Kola baba. Zenteke. Rakapaka toka pala. Zenteke pele. Intika paka. Repele bese. Shantaka paka. Rebebe sukapa. Shantaka kakapa. Shenebe shika. Rapapa kuribase. Hela bashanta. Kontapoko. Rapapake. Yes. Kuyenzeka. We paralyze you now, not tomorrow. Now you are getting out. Now. Go. Get out. Akanimiyeka kancane, akanimiyeka nje. Get out. Nimvimbe only angaphumi. Ngegama likaJesu. Sirelease umlilo upon you. Get out. We are burning you now. Get out. Shanta Kapale. You are defeated. You are defeated.
We stop every operation of demons. Phezu kwempilo yakho now. Ayasha. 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 You are a loser. You are a failure. You are a loser. You are a failure. Siyabruta yonke imimoya esemzimbeni. You are free now. Jesus' name. Jesus' name. Shayela umoya ongcwele izandla. Shayela umoya ongcwele izandla enkulu. Miyeke nje kanjalo. Thank you, Lord. Shamando sedeya. Sis Faith inkosi ithi angibiza wena. Come and stand here uzosithandaza. Sibongele. Cela ibandla livala amehlo liphakamisa izandla. Glory to God. Thank you, Holy Spirit. Ngegama lika Jesu. Inkosi mayikwembathise mong. In the name of Jesus, I speak protection over our life. In the name of Jesus Christ. Mandala masodeya. Allow the Holy Spirit to train your hands for a war. Allow the Holy Spirit to train your fingers for a battle. In the mighty name of Jesus. May the Lord surround you with a cloud. He said in His word, I shall be a glory in their midst and a wall of fire around them. I speak a wall of fire now. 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 Let there be no entrance, let there be no gate of evil that the devil will use and is in access. Sandla senkosi sibe phezu kwakho. May the Lord increase the vision more than this. May the Lord provide you with a necessary favor to carry out this assignment. In the mighty name of Jesus. Father God, I thank you that you are doing it. I speak elevation. I speak elevation now. I speak elevation now that will come with a provision of material that is needed for this movement. Every equipment that is needed, I pray now in Jesus' mighty name. May the Lord open doors. In Jesus' mighty name. We speak a big tent. We speak a PC, a big one, quality one. I pray, let this ministry break new grounds in the mighty name of Jesus for the glory of God. Thank you, Father, that you are doing it for your name. In Jesus' mighty name.